Lokhu kuyingxenye yempendulo kahulumeni mayelana nokudlondlobala kokukhathazeka ngabantu bokufika abangena kuleli zwe ngokungemthetho. Lokhu kwenzeka nje isabalele ey'ngxenyeni zezwe imibhikisho yokukhononda ngabokufika abakuleli ngokungemthetho. Umengameli uthi le mbhikisho iphakamisa ukukhathazeka okusemthethweni. The Department of Home Affairs, the Border Management Authority, the South African Police Service and other law enforcement agencies have been and will intensify the process of identifying and deporting undocumented foreign nationals residing illegally in South Africa. Inhlangano elisana nokungena kuleli zwe ngokungemthetho iMarch and March ithi kucacile ukuthi uhulumeni awunawo umdlandla uqinisa umthetho. Most of the issues that he raised as problem-solving solutions are things that I can tell you off the bat that he's not going to be able to solve because he doesn't understand the problem and the extent of the problem. Umengameli uRamaphosa uxwayisa ngokuthi akekho umuntu ongagunyaziwe umthetho kuba ahambe buza abantu amaphepha ukuba kuleli. Inhlangano iAll Truck Drivers Forum isibambe imbhikisho eminingi ikhala ngokuqashwa kwabantu bokufika. Ishaya amakhala ngesixwayiso sikaMengameli. Angithi uMengameli uselfish. Uma kuthiwa khona umuntu oyicabangela yena kuphela kushiya uMengameli. Bewazi ukuthi umehluko phakathi kusebenza ama-foreign nokuthi kusebenze ethini. Ikuthi makusebenza abantu base-South Africa, i-tax iya kuwo wonke umuntu, isiza wonke umuntu. Kodwa maqashwe ama-foreigner, umqashi nomqashi uhambisa imali eyikhulwini ukuthi bona bedle leyo mali bodwa, ingaveli igovernment. Amanye amaqembu ombusazwe aphawulile ngenkulumo kaMengameli. ATM ithi isimemezelo sikaMengameli asilona iqiniso. Sifuna abantu base-South Africa bayazi ukuba mabaqhubeleke benze umsebenzi bafake ipressure kulo government ukuze lo government akwazi ukwenza into e-right, aprotecte i-borders zethu, aqinisekise uba abantu balapha e-South Africa bafumana i-priority when it comes to imisebenzi. Ne-MK Party inombono ofanayo. We've heard of the promises before, certainly you and I have. It will not come to pass. We've heard this book before, and we think the president's best option is to recognize that he's failed in his bid for a clean government and to simply resign. Ngakolunye uhlangothi IFP izwakalise ithemba yanxusa uhulumeni kuba ulandele uhlelo likaMengameli. We need to ensure that we secure the borders. Then lastly is the issue of integration amongst the government programs and systems which are dealing with this particular issues. Kulonyaka odlule abantu abangu-450,000 babanjwa bezama ukungena ngokungemthetho kulelizwe. Umengameli ukuvumile ukuthi kuntekenteke ukulawulwa kokuphuma nokungena kwabantu kuleli okwenza umphakathi ungasayithembi imingcele yezwe.